Kulandela ukumenyezelwa kokwelula kwezivumelano sakhe esisha sesikhathi eside neKaizer Chiefs, umdlali oneminyaka engu-23 ubudala uBondle Molefe usephumele obala waveza injabulo yakhe ngenhlonipho enkulu, umbono wakhe ngekusasa le-club kanye nokufika kukaNozinto osanda kusayinisa uRinaldo Lina. Molefe osanda kubuyela kulezi zikhondlakhondla zaseSoweto kulandela isikhathi esibe impumelelo kakhulu ebolekiswe kwiqembu elidlala kwiMotsepe Foundation Championship, uselinikele ngokusemthethweni ikusasa lakhe kumakhosi nangaphezu kokuncintisana okushubile ngaphansi komqeqeshi omusha obekiwe uFernando da Cruz. Isinqumo seChiefs sokumgcina lo Nozinto sikhuluma lukhulu ngombono abanawo ngaye njengoba engase abe ngu-number 1 wesikhathi esizayo. Lesi sivumelwano esisanda kusayinwa sishiya uMolefe nomdlandla omkhulu ngendlela iclub eyithathayo. Ubona ukwelula kwezivumelwano njengokukhombisa ukwethembeka okukhulu okuvela kubaphathi nethimba lezobuchwepheshe. Njengoba enyuke ngezikhundla kusukela ngonyaka ka-2019 esikhungweni sezemfundo, umgomo wakhe wesikhathi eside bekuwukuqinisekisa indawo yakhe eNacharena. Unentshisekelo enkulu ngamathemba akhe ekusasa neqembu futhi uzwakalise ukukulungela ukudlala ngegiye eliphezulu emidlalweni wakhe. Ukwelula kwezivumelwano sikaMolefe kuhambisana nokunqoba kweChiefs emjahweni obushubile wokusayinisa uNozinto bafana uRinaldo Lina mahhala esuka kwiSekhukhune United. Ukufika kukaLina kwengeza ukushona okukhulu eminyangweni ovele unabadlali abafana noBruce Mvuma, Brandon Peterson noFiandre Ntwari. Esikhundleni sokuzizwa esaba ngenxa yencindezi engeziwe, uMolefe ukwamukele ngomoya ovulekile nangokuvuthwa okusezingeni eliphezulu ukusayinwa kwalomdlali. Ukujabulele ngempela ukubona uLina ejoyina iclub futhi uyakujabulela ukwamukela ukufika kwakhe eqembini. Ephawula ukuthi uLina uletha izinga eliphezulu nesipiliyoni esibalekile seqembu lesizwe esizokhulisa iqembu lonke. Nangaphezu kwalokho, uMolefe uyakwamukela ukuncintisana okunempilo, ekholelwa ukuthi kuzoveza okungcono kakhulu ukubona bonke oNozinto njengoba bephushela phambili insuku zonke ekuzilolongeni ngaphansi komqeqeshi Oliver Sorin ukusiza iKaizer Chiefs ukuthi ibuyele ekunqobeni izinkomishi.